Mama, unethavel. Unethavel. Oh la dahaya. Stepreheya doshaka dahaya. Niman stoprahaya. Mika stoprahaya. Wahamba wayemntwini uyofuna usizo. Yabe ithabe nami bengasayenze kahle ngahamba ngaye emntwini ngithi ngiyofuna usizo. Mangifika kulomuntu lo yinyanga. Mawufika kulomuntu uyocela ithaveli yakho iphakama. Uyofuna ithaveli iphakama. Yebo. Uyocela uba akwenzele ithaveli yakho iphakama. Wathi lo muntu kuwe ambofuna igusha. Na ithatha igusha kuyabe seyichelwa nenkukhu kwathiwa selana igazi layo. Kunjalo baba. Kunjalo. Nasela igazi layo. Manisela igazi layo kwathiwa kuzophakama ithaveli yenu. Yebo usho njalo. Nina naniyofuna uncedo. Baba. Bese ufuna uncedo thina. Naniyofuna uncedo. Bese ufuna uncedo. Immediately after 3 days kwashona umama wakho. Kunjalo. Kunjalo. Kunjalo baba. Kunjalo. After 3 days unikwe lezinto kwashona umama wakho. Yebo kunjalo. Mayishona umama wakho after 2 days eshonile umama wakho. Umama wakho wavela emaphupheni ezokuvusa esithi hambani niyosebenza. Wathi mhlambe sosebenza ngithi ungilalisela ukuthi mina sivusa ithaveni. Kusho umama wakho. Uthi umama wakho unilalisele ukuthi kuvuka ithaveni. Usho njalo. Ubaba uyini kuwe? Ubaba sendlini. Phakama baba. Kwenzekani baba? Khuluma na. Ukusho ukuthi umama siyesahamba soyithu. Besingathi siyathakatha besifuna ukuthi nje siqinise ibusiness. Niqinise ibusiness. Wathola ukuthi lenyanga le manje into esinike zona. Kusho ukuthi mhlawumbe ora sisebenzisanga kahle or yena usinike into ezirong angazi. Ngokuthi ithe masiqeda ukwenza lento le wahlabeka umama wakhe washona. Nabe seniphinda kulenyanga. Maniphinda kulenyanga yathi lenyanga kuni benifuna kwenzekele nathi nina beningazanga kuzothwala benifuna usizo yathi lenyanga hambani ningaphinde nibuye izonibulala. Uthe masike siqhubeka izosibulala ngokuthi nalento esithathile ilambile isafuna ukudla futhi. La Torah kadaya. Manje senihambe yonke indawo nifuna usizwa nisizakala. Baba asisana nemali lewesambe ngakhona sesiphelelwe asisana nje. Nabhatali 80,000 kulenyanga. Ithi nikhulisela into zenu. Siphatele imali asisana. Kadahaya. Khulu kudo. Kota prosota. Oh yes. Ifaduya kato. Ngibona lenyanga ithwala ngani. Yona ngesikhathi ninika igusha ilibeke ekhandeni lenu ilikhela phezukwenu yayithatha isiphiwo senu ininika inyoka yayo. Abantwana benu bathathu as I'm talking to you abantwana bayancila yikho into ephumelelayo ekhaya. Kunjalo baba. Kwamanje nje last year ngiluza ilast born yami ina 15 years. Hear me. Yashona. Ngoba as I'm talking to you nalo omdala bazomhlaba bambulala. Lenyanga yathwala ngani yabe seyisithi abantwana benu nefamily yenu yonke kufuneka ife wenzeke kutyebe yona. Manisiya kuyo ithe ningaphinde nibuye. Uthi uzosibulala mangathi sithi siyabuyela kuye or mhlambe siyakhuluma ngokuthi nefamily namanje asisazwana ngokuthi mabahamba bathi kuvela umama ukuthi thina sahamba engathi besithwala sithwala ngomama wakhe kanti thina besingayenzi lokho. Nina naniyozifunela usizo. Yebo baba. Niyofuna usizo ninganzima. Ukuthi ibusiness iphakame. Hayi ukuthi siyathwala. Hayi ukuba niyathwala. Yebo. Khulu ithele nyanga akekho umuntu oyozangisize.
ithe lenyanga uke natshela umuntu izonibulala. Kunjalo manje sesithe siye esontweni sokhuluma mangabe sife sesikhulumile ukuthi isikhathelo lomthwalo asilala akunanto ehlanganayo nje. My name is Prophet Kwazimama. The Lion of Durban. Uzalele lokho baba. The I'm the only bulldozer. lion. Oh yes. Axoraduka stapahai. Oh yes. Faderia emilato. Oh Jesus. Imagine utshonelwe ngumntwana, utshonelwe umama, uye emntwini, lo mntwana wathatha imali yakhe 80,000. Evil man. Mama, Yebo baba. in 30 minutes from now. No. Ay, la sekhona umama akho, la sekhona umntana akho. In 30 minutes from now. No. I'm not saying tomorrow. As I'm talking to you now, ngibona inyoka yakhe emzineno, ngibona enifakela isithwale sithi unyaneni makatshone in 4 weeks. Ngibona esithi lo nyaka funeke niphele ukuze yena azokwazi ukutyeba lento ayifake kuni ebulala abantwana benu nefamily yakhe namhlanje ngiyiphindisela kuye. Yebo. Today ngiyiphindisela kuye in the name of Jesus. Not tomorrow. It's going to come out. Oh yes. Mayibuyele. You must go there tomorrow. Kadahaya, Ladoshta Prahaya, Kiladahaya, Shaludahaya. It's done already. Sit down. No. Today, in 30 minutes, senses Godwin Sak. Abantwana bakhe bazobe belila. Oh Katahaya. Oh my topa. Jesus. Izitha zakho. Hallelujah. Ezifuna ukubulala wena. Ezifuna ukubulala abantwana bakho. Back to the sender. Yebo. Akwenzeke lento abafuna yenzeke. Hallelujah. Abathi suphumelela. Back to the sender. Yebo. Abathi impilo yakho mayivalwe. Back to the sender. Jesus. Abathakatha wena. Back to the sender. Abafuna ukuvala into zakho. Back to the sender. Abathi suphumelela. Back to the sender. Oh Jesus.